Iyabusa inkosi yamakhosi uJesu Kristu waseNazaretha. Oh bazalwane, before nje sikhuluma okuningi kakhulu bazalwane. Ngiphumile efonini, Nkosi yami, ngamali sengithule kangaka, Nkosi yami, inkosi ngikhiphile bazalwane. So nje ya, angisekho kuyifoni bazalwane, ngisatholakala nje manje nje sofonela umama Ncwane, Nkosi yami. Ngiyaxolisa bazalwane, ngisatholakala. Kodwa ke for lobu bufakazi esobenza manje, ngibolekile ke ifoni, ngathi ayi okay, just ukuthi ngishare ubufakazi okuyona impilo yami vele ukusebenzela inkosi. Kodwa nakhona mase ngikhipha even ukuthi ngenze kwama video lawo bazalwane, ngizophuma bele ngivele mina ngaphakathi hamba isivele iphumile, okay, even ukona ama video bazalwane, angifuni into ezongixabanisa noNkulunkulu, angisayifuni bazalwane. Haleluya. So senza ivideo ke bazalwane, udadewethu, kodwa nizoyizwela ke bazalwane, uthatha isinqumo sokushisa amaphilisi, uthemba uJesu yena yedwa. So bazalwane ke, sizoveza ke eshisa ke, eyikhulumela yena. Haleluya, amen. Jesu Kristu inkosi. Amen. Bazalwane, ikhadi leli bengihamba ngale clinic. Bangibhalele kwathiwa mhla ka-8 December ngibuye. Amen. Kodwa ngithatha isinqumo before kushaya umhla ka-8 December Haleluya. ukuthi mina ngisayokuphila ngamaphilisi. Haleluya. Angisayokuphila ngezinto zomuntu. Haleluya. Angisayokuguqa kobhari. Haleluya. Angisayokuguqa konkulunkulwana. Kuye yedwa Haleluya. Owangidala, owazi ngempilo yami. Haleluya. Egameni likaJesu. Amen. Ngizoqala ngalo ngilishise nedate yalo. Haleluya. Ukuthi kwayona funa yazi ukuthi isishile. Phelile ngayo. Umbuso wayo uphelile egameni Haleluya. likaJesu. Amen. Siyibonga inkosi bazalwane. Siyibonela nje. Nawa amaphilisi bazalwane. Haleluya. Imini nobusuku ucabanga ukuthi lento uzoyigwinya. Injalo nje ayiphilisi bazalwane lento kahle kahle. Kuphela idestroyer ngaphakathi. Hey, Nkosi yami. Iyabulala. Kodwa umuntu okunika yona uyakukhohlisa, akutshela ukuthi lento iyakuphilisa. Ayikho, ikuphilisa kanjani into okuzoyigwinya izufe? Ah. Phela abantu iyakuphilisa ubuzoyigwinya Ufuna kanye. uyigwinye Ube once right. phela uphile. Kodwa sibonani, sibona ngani ukuthi lento siyaluthwa ngayo? Uyigwinya kube yicala lakho, kube isiphambano sakho. Kodwa manje esasemhlabeni singakuyisezulwini. Hayi. So ngithatha isinqumo ngalamaphilisi namhlanje ukuthi uJesu uyinkosi. Haleluya. Yena owadala impilo yami, yena owazi ukuphila kwami. Haleluya. Ngakho nginikele kuye. Athi ngemvimbo yakhe Haleluya. mina ngiphilisiwe. Angisayi Glory to Jesus. kuphila ngamaphilisi Amen. egameni Amen. likaJesu. Amen. Zowathela bazalwane. Nibuka. Haleluya, haleluya. Indaba yawo Iphelile, iphelile. Iphelile. Egameni likaJesu Haleluya. waseNazaretha. Makabonge uJesu, Indaba makabonge. yawo Iphelile bazalwane. iphelile. Sikhathele lamaphilisi Egameni bazalwane, likaJesu bathi ayalapha kanti waseNazaretha. ayasidestroya ngaphakathi. Ayi Igama bazalwane. likaJesu, konke makushe. Lokudambisa ngathi kuyadambisa, kusuke kukudestroy even more. Hayi bazalwane. Akungasali nampande. Haleluya, haleluya. Vele ngiwaphuza. Haleluya bazalwane, konke kuyadestroyeka. Cela sibukeni bazalwane, konke Konke siyakushiya, kuyashiya. sikushaya indiva konke. Konke kuya. Sikhethe uJesu yena yedwa, uthe ngemvimbo yakhe siphilisiwe. Haleluya. Akuwo likho igama elinamandla. Wonke amagama ayaguqa. Ayaguqa Yilo laleli lodwa gama. igama Oh, siyabonga. elinikiwe amandla negunya, igama likaJesu. LikaJesu lona lodwa. Lona lodwa. So Ah. sikwazi kumbe sikhonza amagama amaningi esinganikwanga wona. Ngeke bazalwane, ngeke. UJesu kuphela oyinkosi. Awasizanga wala magama, akusizanga uJesu wonke kuphela lamathemba. oyinkosi bazalwane. Haleluya, siyibonga. Onje ngesinqumo sami ngisho njalo ukuthi angiphile ngoJesu. Yena yedwa. Yena ongazi amaphilisi awangazi. Haleluya. Egameni likaJesu. Amen bazalwane, ngicela ukuyivala lana-ke, ngiyacabanga niyibonele ke bazalwane. Bazalwane, sekuyisikhathi senkosi bazalwane, into ihlezi iba khona kakhulu nasemoyeni wami ukuthi siphelile isikhathi sethu ngey'mpilo zethu la sinamathemba khona, sinokucabanga kwethu, kuphelile ukuhlakanipha kwethu bazalwane, sesibuyela kwinkosi yamakhosi-ke manje eyasidalayo bazalwane, eyasazi ingakasibumbi even esibelethweni zabazali bethu, omama bethu, yasingcwelisa singakaphumi ey'swini. So bazalwane, sesibuyisela ukuphila kwethu kuye, nguyena osezosilawula bazalwane. Cha, okunye akusisizanga. Siyayibonga inkosi, amen.